wayenabafazi abawu-2. Okay. Kukhona omunye useThekwini, mina ngilapha emakhaya. Okay. Manje lo oseThekwini-ke ngathi ubaba wayekade ebhalela amafa. Mina ngoba ngingumuntu oshade ngesiZulu. Ushade umshado wesiZulu. Ngishade umshado wesiZulu mina, Okay. yena ushado lo weringi. Kodwa kube izinto seyiphelela kuyena zonke bashade umncane. like umshado wesilungu noma ukubhala kukanjani? Babhalile nje uzosho njalo ngoba phela mina bangitshela kanjalo sebebhalile nabo. Mana-ke mawami emafeni wayekubhalile nobaba? Wayengangibhalanga, wathi kumina ubhale umamncane. Ngangazi ukuthi lokho akusho ushiswa yini methi ubhale umamncane ngoba phela mina bengishadile la ekhaya, ngishade umshado wesiZulu kodwa ukubhalwa ngibhalwanga. Bona babebhalile nje badusha babebhalile eHome Affairs whatever la babebhalile umshado wabo. Mhlambe ngabe khona ingxabano eyayikhona ngale noma isizathu osibona ukuthi wena wawungafakwanga emafeni. So njengoba ngifikile namhlanje ngizolungisa leso simo ukuthi sizoxoxisana sibonisane nami sengumndeni njengoba sengingenelile lana ukuthi ukwazi ukufaka isandla phela ngapha kumama. Isikhalo sika mama nje izingane zifanele zesikoleni. Angazi uyakwazi lokho konke engikuchazayo. Ngiyakwazi kodwa ngoba ikhona imali ephumayo inyanga nenyanga engimnika yona kumama. Yebo, ile akhala ngayo ukuthi incane kakhulu. Akakwazi ukuphila ngayo kunengane esiqedile esikoleni, fanele ondleke, kuningi nje mawami. Ngicela nilixoxe lolu daba ngingena, ngicela umtshele konke lokho kade ungitshela khona, umtshele unkosikazi omncane njengonkosikazi omdala. Umamncane sasivumelane ngendaba ukuthi ngoba phela yena ubhaliwe amafa wonke awele kuyena. Esikoleni ayisakwazi manje ukuthi ihambe iyoqhubeka nokufunda. Ngenxa yokuthi mangithi ngikhuluma nomamncane sicela asiphe imali sifuna uku-register ingane, uyanqaba ukuthi kanti le mali akasinika yona siyenza. Cha tshela yena ukuthi uyanqaba. Uyanqaba mina mamncane. Yebo ngiyanqaba. Yini enqabisa ngoba phela sayikhuluma lento savumelana mamncane. Uzuyicele kimi wena wangakhuluma nendoda yakho sizaphila. Phela ngithi indoda yayinginikeza mina imali. Kwawuwena futhi manje mase kushona ubaba wawuwena futhi ovuma ukuthi ngoba imali tax engakuwena nje konke ngikufuna uzongisiza ngakho. Ngizosizwa yimina ngimncane kuwena endodeni wena omdala. Imali kuwena phela. Kumina imali. Wena uzohlala ekhaya ungakwazi ukuthi indoda ufanele ukudle nawe ube cha akwazi mamncane, akwazi mamncane ukusho kanjalo. Yabo njengoba bengicelile la ngicela umzansi bengicela ukuthi khona uzoyilungisa lento ngoba ngempela ibhlungu. Ingane zami ziyalamba kodwa imali kuwena. Bona njengomama uhleleleni phansi unganyakaza ngoba abafazi bayanyakaza. Angikwazi phela nengane yami lencane ayisakwazi ngisho ukukhera esikoleni. Manje mina ngiyenzeni ngoba phela ngiyakunika 1.5 ngenyanga ngiyenzeni. Ungakanani 1.5 wena ungaphila nje ngawo. Uyaphila ngo1 ngemali ezinika uhulumeni Izalukwazi phela ngisoyisakazi mina ney'ngane. Angihlangene nje ndawo. Angihlangene. Kuzokwenzeka kanjani ke manje ngoba yabona mina ngizokukhulu kuzoyithoba la kuwe ukuthi ngilekelele umama ukuthi at least makuthiwa amakhumbe mangakuthe mangaka-10 awu-10 yebo navumelana nomndeni ukuthi uzothola amakhumbe mangake awu-10 konke lokho akuyanga ngakuyena kwakhulunywa ngomlomo futhi akubhalwe indawo vele inkantolo izomehlula kodwa mina njengoba sengifikile sizoxoxisana nawe ngizokuncenga ukuthi at least akathola imali ethe xaxa ikwazi ukubhekelela ikhaya. Hayi ngeke abafazi banyakaza la ngaphandle nohlaleleni anganyakazi. Kanjani mawami ngiyabuza kanjani indoda yakhe kade ephila nayo kade imthanda wele wafika wena angifuni ukungenela kakhulu kwezothando wafika wena wafika wayinyomfa njengamanje iweli yonke iziyagcela isibhaleleke ngakuyena.